Ungethiwanga. Dona ophambi kwenu Okay, avesithi bese lezi inkondlo zenu ziyafana ngabe nisayihaya mina. Bese nalamazwe niwashwayo nikwezomgijimela ukuvala amakhala njalo mina mangimisile nokhona lendlela. Nikhoba baseduzane nikhomisane ngezicathulo ezibezuzwayo. Iphutha nje sizifake ezicathulweni zenu masihaya lezi inkondlo inkinga uziboni baseziqoweni. Bese lezi inkondlo ziyafana ngabe nisayihaya mina. Siqukethe umongo wodwa kuphela ukusina kwezishona ezakhe. Sishintshe isikhi nokumiswa kwabadala. Olandelayo uzokhayela ngokufa kuyini uqale ukwahlulele nasibefuna ukuba bakufundisa kusakhulu ukuba yinono ngabakhambi kulala kunyathela. Nakho ukufa kuyamdinga unini okuyinini phonganike nina ningafuni kuyamangala. Uma nonke nimangala nithi anikwazi. Sibuza ukuthi umupuyisa ukufa la ikhona ngokungakondla ukufa sekuze kuyasithathela. Nini ukufa niyakwazi futhi ngibaleka inkondlo nikufa. Nami sengicisha ngenza lelo phutha. Bese lezi inkondlo ziyafana ngabe ngisayihaya.